Sanibonani, welcome back to enye video. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ungenile. Thank you very much you guys for uthando ne support. Please subscribe, like the video, share the video kanjalo. So kunodaba laphana lwakhulunywa ukuthi ke Baba Zuma seyewabeka uDuduzane Zuma as president, angazi mhlambe second president we-MK party. So kwaba kuningi abantu abakhulumile enkundleni zokuxhumana njengalokho abantu behleli bethi umkhonto wesizwe party nje yabantu bakwaZuma, and then the rest nje bangabalandi. This is what people always say, guys. Ngani zibe music okhona next to me. Yo guys, you can't tell people what to do. Kuno music omningi kabe nguzwa. But anyways, uDuduzane ukuthiwa akanandaba you guys enabathi yena ke MK party istokfela sakaZuma. Kuningi nje okukhulunywa mayelana nge-MK party, especially kwakusana ududuzile into kanjalo kuthiwa gelele aqembu nje ngelomndeni wakwaZuma. Manje ubaba uZuma sewayewabeka ke indodana yakhe uDuduzane Zuma bafethu. So kuthi akanandaba nokuthi nithini anithini. Uliphini lomholo ke leli guys uDuduzane Zuma nje babekwa uyise uthi aligqizi iqakala eyabathi ke lilungiselelwa ukuthatha ke izintambo zokuphatha iqembu likayise ubaba uJacob Zuma. Uthe uDuduzane akanaso isikhathi sabantu abahambe bekhuluma ngombango wezikhundla kanye nokuthi MK party iyafa la kwaZuma. Kusho lokhu nje ekhuluma emcimbini obuhlelwe iBizz News. Okay, uDuduzane usanda kuqokelwa ke kwesephini le-MK party nokwenzeke abantu abaningi bachaze MK party njengestokfela somndeni wakwaZuma. UDuduzane uthe yena akanandaba nabantu abakhuluma ngaleyo nto. Abantu bakhuluma ngombango wezikhundla kanye nefa. Mina ngizokwenza umsebenzi wami lana. Into engizoyenza nje ukuthuthukisa isizwe, ukuqinisekisa ukuthi ke ayahlonishwa amalungelo abo bonke abantu nokuthi bonke abantu bathola amathuba alinganayo. Uthena uDuduzane uncomeke amagalelo kaZuma, wathi ke kuningi okuhle akwenzelwe izwe yize abaningi bemgxeka nje. Uhleze egxekwa uthi angikho lapho, ngeke ngikusho futhi ukuthi ngabe labo abamgxekayo bamgxeka kufanele noma cha. Into eyodwa nje ngizoyisho ukuthi kufanele sikubonge ukuba khona kwakhe. Usisizile wanqanda ukuvukelwa kombuso ngaphambi kokhetho lwango-1994 eshophela ubaba wakhe, right, kanye nasemva kokhetho ikakhulukazi manje. So abantu abaningi babukela kuyena bayamhlonipha njengomholi. Kuningi akwenzele abantu abamnyama. Uthi ngiyazi ukuthi abaningi bakubukela phansi lokho akwenzile. Ukwazile ukukhuza abantu, wabatshela ukuthi sizodlula lesi simo esibhekane naso. Ngithemba futhi ukuthi uzophila isikhathi eside. uDuduzane uthe bashaye phansi kwashunqa uthuli labo abazitshela ukuthi MK party izoshabalala njengamazolo abonilanga. Uthe MKP izolokhu ikhona futhi kuningi nje esazokwenza. Uthi asiyindawo, ngiyazi ukuthi khona abantu abathanda ukungabazi MK party. Qiniso ukuthi asiyindawo abantu abakwamkeli lokhu ukuthi sizolokhu sikhona siyi-MKP. Ifike yashintsha izinto MKP eNingizimu Afrika. Kukhulunywa nge-MKP kuzo zonke izindawo ngenxa yokuthi abantu bayabuthemba ubuholi bayo. Uthe yena uDuduzane bafuna ukunqoba inqwaba yamasipala okhethweni lohulumeni basekhaya oluzayo. Uthi sizoqala ngeTheku bese sithatha ke bonke abanye omasipala. Uma ngibuka nje indlela izinto ezihamba ngayo sisethubeni elihle futhi lokunqoba uDuduzane loyo bafethu. Uthe empeleni MK party kufanele engabe yiyona ephethe izwe. Uthi ubuhixihixo benzeka ngesikhathi kubala amavoti ibona benza ukuthi bagcine bengalunqobanga ukhetho lukazwelonke lwango-2024. Uthe kona ukube ayenzekanga ke lento eyenziwa yi-IEC ngabe awukho ke uhulumeni ukubambisana. Siyayilwa ke leyo nto eyenziwa yi-IEC. Into nje esiyilwelayo ukuthi ke sibe nokhetho olukhululekile. Sifuna ukuhlonishwa imiphumela yokhetho ngokwethu. Ukhetho olwedlule lwalungakhululekile. Ukube ukhetho lwalukhululekile ngabe awukho uhulumeni nje wokubambisana. Kukhulunywa ke nge-GNU. Okay, udaba nje okukhulunywa ngoDuduzane bafethu ngenkathi ethi akanandaba ngokuthi abantu bathini nge-MK party. Uzayincoma nje ngokuba khona kwayo bafethu, ukuthi uthi yiyo obekumele ukuthi kube iyabusa ke, kodwa ngoba ke imisebenzi ye-IEC according to what is written here, uDuduzane Zuma indodana ke kababa uJacob Zuma bafethu osiwabeka waba ke
the angazi first deputy president whatever. Okay. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ubuka ivideo, ngicela ulike, usubscribe, ushare, ufake notification bell yakho on. Sizobonana ku video elandelayo. Bye.